Sanibonani and welcome to another yet exciting episode Tiago Fried Plug podcast. Igama lami nguNonjabulo wakankosi. Niyazi-ke nani ukuthi I got you for another week. Ngiyacela nje ukuthi saqhubeka ube uhitha the button ye subscribe, uphinde ulike le video yethu so that we can update you on what's happening and what's going to be happening for the entire year of 2025. So, guys, niyazi ukuthi nalapha Facebook siyatholakala Fried Plug Podcast, Fried Plug. Siyatholakala futhi na TikTok and Instagram. Before ngikhulume kakhulu Nkosi yami niyazi ukuthi angihambi ngedwa ngingiphethele the extraordinary ubhuti uBongani engihamba naye namhlanje. Sawubona bhuti. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sisi. Nkosi yami ngiyaxolisa ukungilindisa isikhathi esiningi. Hayi akunankinga sisi. Zenzeka lezi zinto abantu time. Izinto ezenzakala siphila ngazo vele. Mina ngiyayithi mina igama lethu ukuxolisa fanele lisebenze ngoba likhona vele. Mase lingasasebenzi. Awu uyabona isizwe sifile kwasho malema wathi hayi. There's no more. Ngiyacela ukuthi ubingelela ababukele ekhaya and all your people abakulalele njengamanje. Ngizothatha lesithuba ngibingelela igama lami nguBongani wakamdlalose le eMondlo la engiqhamuka khona 3105 eMondlo 3105 eDonisi eDonisi dala bethi and le episode kumele ize eMondlo manje and I think kuyinhlelo zethu we were gonna come vele yeah ayisikhona ifikile phakathi ifikile mayisithinte nathi Siyabonga kakhulu ukuthi uma sik-invite to come on the show bese uyavuma futhi ngenkulu intokozo le I was so excited ukuthi mangicela akubanga namahici amaningi and you received that kahle hayi siyabonga ma So ngiyazi ukuthi for you lento le ye podcast is something lekade ufisa ukuthi sibe nayo la eFriday sibe nayo lezi indawo zethu uyibone phi lento waze ngani I know ubani onitshenile lento yazi lento mina ngihlala kakhulu ku social media yeah izinto engeke ngihlangabezana nazo ziba ngcono mase ngeke ngangena ku social media efonini yami Facebook TikTok yabo ngiyakhona ukulokhuzana so ngiyayibuke la mfowethu especially abantu abancane sebekhona abadala abenza le lokhuzana lokungisho ukuthi kodwa eFriday ke nini eFriday ngeke ngabuza ukuthi yangithusa lento cishe khona umunye uguy la onesalon ngibuza omunye umshana nje ukuthi why ningayenzi lento la eMondlo la eFriday because sinabo bhuti yes okufanele kubabuza ukuthi kuze ufike la uqale phi khambe kanjani yabona sinabantu abavelele la abanye baya actor ko mfethu amagameni amakhulu so why ngophela niyazi ukuthi lento iqala la iyakhula nakho Siyabonga kakhulu but I think it's time ukuthi nathi siketche on what's happening emhlabeni wonke so siyabonga ukuthi ke nikhona to share your stories khona umuntu ongakwazi nje lo muntu obukela nje manje ungamtshena nje ukuthi ubongani uba ngiyazi ukuthi lo mbuzo bawubuza bathi babuza omunye ubhuti ukuthi manje uba wathi uyimi oh hayi mina ngubongani ngwakamdlalose ozalelwe eMondlo ngazalelwa eMondlo ngafundela indumthetho ngafunda ekhondlo ya ngiyibiza ngesibongo sasekhaya komama ngwakamdlalose yes yebo ubhuti Nyanda ya It's so funny ukuthi indlela uNkulunkulu umuntu amphamisa ngayo ngiyazi ukuthi abanye abantu bayebethi bekusho lokhu in a negative way but lento yokuthi umuntu uNkulunkulu masembeka kwelinye izinga nje izinga eliphezulu lapho esinibuka khona that's when we respect you guys sithi ubhuti Bongani ubhuti ba but there are times lapho ade singasho khona ukuthi ubhuti ba yeah So for ukuthi uqale kuphi kahle I know abanye bayazi ukuthi uqale kuphi but for you ungathi uqale kuphi before ube la manje okhona yazi lento
yaba ngenye indlela ngithe mina mangiqede esikoleni mfethu nomunye umjida wami uXolani wakwaZwane savele sayokwenza security le eDandi ngiyakhumbula mfowethu ecishe sahamba phambi ama result asifica sesambile sake sashiya umfundisi thina siphethe ingubo sihike siyale umfundisi wayehamba ngevan Hawu. ngeke ngimkhohlwe ene noXolani masixoxa ngayikhohlwa ngeke ukhohlwe umfundisi efa ukukhololo uthi wena umuntu akusiye Uyingane futhi. uyingane Hawu. sasabuya esikoleni lapha so ngaya kanjalo ngaqala ngaya kaMbubu la engathola khona isitifiketi sami ngaphandle kwesitifiketi sesikole ngaphandle kwesitifiketi saseclinic isitifiketi sami nje sokuqala sokuthi engifundele something Kwabe security. kwaba sase-security kwaMbube mangisuka kaMbube bangitraina-ke kaMbube basitraina sakhishwa January siyakhishwa awuyimlo sengiyasebenza mfethu Awu bafowethu. sengiyasebenza mfethu ngokubonga siyasebenza Irazo. wena ngaqala kusiphi isitora sekho la quick check sekuka Ford lapho ezansi kwaka Ford ngaqala kuleso store leso quick check ngaqala lapho babona ukuthi hayi lo ngathi uyababopha kanti phela ngiwasemondla kithi uyazi ukuthi uyawazi ukubona ukuthi isigebengu lesi so nje benginama arrest inqwaba ke mina so ngasebenza bangithatha bangifaka eShoprite ngahlala khona eShoprite ngasebenza mfethu abantu abaningi abangosisi bathi mabengibona ngiyakhumbula mfethu omunye ongasekhaya wanginika u10 omunye usisi wangasekhaya kamhlophe engibona ngisespan abaningi babengalindele ukuthi mhlambe ngaphuma ngenze lo umsebenzi bathi ngayiqoka uniform mntwana Kamnandi. kamnandi kanjani engababopha engababopha so kanjalo ke yaqhubeka impilo ngase kuvela ukuthi ngiyacula Gospel artist. ngase kuvela ukuthi ngiyacula salokhu sicula ke manje noThabo uThabo DJ T-Nice. DJ T-Nice sicule mfethu sicule Kodwa kunifanele ukucula yazi nobabili manje. hey mfethu uhambe isikhathi sisebenza emsebenzini kanye kube nezinkinga zakhona mfethu ngiyaye ngingathanda ukuthi futhi mangifuna ukubala ukuthi ngangaba nenkinga nawe bese ngikumention ngoba unefamily unabantu abakukhonze ngokuright mase bengezwe mina sengithi wena wangenza ngayeke espan ayakho right Kodwa singakhuluma yini ngabantu abayekisa abanye abantu espan as much as ungeke uzumention what can you say to those people ngoba bakhona ngempela emsebenzini hey kubhlungu especially la kuma social media sebeyayenza leyo nto umuntu akhambele ngale mina ngiyithi lento le ikanjani ukuthi wena uzovuka ekseni ufunze ingane yakho uthi ayi esikoleni uyikhokhele but mina angifuni wena ukuthi ukhokhele ingane yakho no more fanele uyohlala ekhaya usathane loyo siyedlule intweni khona siyedlule intweni kodwa siyasho ukuthi hayi akukho right yabona nje mfethu angikhumbule noma ngiseyisecurity kodwa ngikhumbula ukuthi wakhona istaff esake sawuhlala ekhaya ngenxa yakho yabo leyo nto leyo nje uNkulunkulu angipha yona mangithola ushaya ifloor bump futhi hayi singabantu ayiyeke lento mfethu ngaphandle maqhamuka umuntu ezala vele ngize khona ukuthi ngizogada kodwa la eSpani akwazi mfana yo akwazi baningi abantu abalahlekelwe imisebenzi because abantu abasebenza nabo yabo mina lezi yazazenzani uthola ukuthi uyangena wena ziyaphuza uthola ukuthi uyangena wena ungenela mahala zifake lo mngani wakhe yabo so wena uma uhola imali encane kodwa ubunama overtime anabe uyayithola leyo mali ene bana lokhu ukuthi nasingabasemondlo singitshene ngathi singotsotsi yabo ya mfethu mawukwathi ungasemondlo endaweni eziningi vele hey angashe egoli ukuthi ngasemondlo ngayisola bathi ayichasisi bakiyeka ayingeke sisi sorry ngiyaxolisa nokukumisa nje hayi ngisho ungahojwa umuntu la eTown
umtshele mawubale uthi ungasemondo njalo uzojika naye Ngoba singamaboss. so Yeah. kwakwenzeka kanjalo leyo nto leyo yagcina manje ngithi siyacula ngapha sesinane CD Yes. sokuthi mangama weekend sikwazi ukwenza imalinyana la eTown ibe ningi kunale ngiyilinda Espana, eSpan yes. mabenza lezi zinto senginento engithembele kuyo sengicasulwa nayi lento mawuyibheka ayi yona incane kodwa mase ngiyibuka manje engicasula ngithi ayiquit Yeah. Because you were making money. senza imali la nolova wami manje siyacula Yayithini CD yeni nayikhipha. yayithi konje iBhayibheli lami yayithi iBhayibheli lami lingitshela ukuthi mina ngizongena emazulwini kwakuyileyo yakadlala ngisho khosini nja yami Ayo unzima kakhulu. leyo nto kwebhoza isiyeke sisipane ngayeka isipane ngagcila kuyo la Yes. manje uThabo uya DJ ngapha siyacula kwahamba kahle thili ngize ngibe semncwabeni kwakushona ngaze kwakushonephi omunye ubaba angibona bese ethi hayi indodana ngingakusiza siye ngapha eGoli manje mina ngikwazi ukushintsha yami la uThabo Uyanihlukanisa manje. akwazi khona nomunye umthito wasijoyinayo kwakuthiwa ubhazi cha wayiphethisa wayengaphiwa ucula wathi nasinayo imali mayeza nemali samfaka ngisho kuyicover yeCD samfaka ngisho kuyicover yeCD sibhoboke naye lo mjida lo wayihlaniphile kodwa vele Yeah. asisize sifike le eGoli isicula emasicula la eGoli lapha engaqala khona ukubona impilo ukuthi ayi Akusiyo leyo buyicabanga. ayakusiyo akusiyo impilo leyo sukuyicabanga ngempela and empilweni sengayitshela mangibuka ukuthi mina yazi ukuthi abanye abantu baphila ngetalent esiswami Yes. abanye lingabasebenzeli italent labo Njengabanye. fanele uaccept ezizinto mawuthi uyazenza ingenzeki siyacula lapha mfethu sihambe sicula zonke indawo siyenza imali le mali thina bese siya mhlawumbe mase bebala bethi senza u3.5 kodwa la uhlela endlini yabo udlukudla kwabo Emfethu. awuyikho nemali ozoyihambisa ekhaya ubona uhlala 3 months eGoli ayibona ngabona mina ukuthi hayi iGoli akusile lapha Bekungcono ekhaya. hayi bekungcono ekhaya ngapha ngiyekelile isipani uyabona Yes. noma sengibuya vele ekhaya sengizoba umquba vele sengizoba wasemondlo Hayi Nkosi yami. I think abantu abaningi bayasaba ukubuyela ekhaya. Uma sebebonile ukuthi this is not working for me bese beyahlala bengafuni ukubuya njengoba usho nje ukuthi babuye emondlo of which ku wrong lokho if ubona ukuthi akusenzeki come back home. yabona ke leyo sisi if ubona ukuthi akuhlangani hamba uthatha amandla ekhaya uyabo ukuthi the most yabantu abangabe safuna ukubuyela ekhaya abanye bathi besebenza bebe nemithetho abayishaya ekhaya abasazwani nosisi yabo nje usisi mayinengane yena mayifike nemali ubone ngathi yabo usethi nalo sisi uzala kakhulu useyasebenza njalo yena uyasebenza la eGoli mhla kuphela uzobuya la ekhaya kulo sisi ozala kakhulu kanti lo sisi lo ozala kakhulu ngale mali usephilisa lelikhaya sekufanele lo mali umazodla le mali uyabo Yes. ilezo zinto ezenza ukuthi bengabe sabuya manje emakhaya bathi mase besebenza bephakamele nasekhaya kubo Eish. mina ngiyangithi noma ngakuthiwa ngiyadelela ngaphandle kodwa mangicovered ekhaya ngicovered nasemondlo nasefryhead Hayi, khohlwa mfethu hayi khohlwa yabo ileyo nto ke yayibashaya sisi engiyaye ngiyinaka kakhulu ngesikhathi uphakama ekhaya ngesikhathi kuphela isipana usakwazi ekhaya Eish. Yeah, ne. ileyo nto leyo So you come back here ubuyela uzala. What are you doing that time? mfana ngangiyo yonke into ngiyicabanga yonke into ngayicabanga umuntu ongasisebenzi Nkosi yami ngiqondile ukuhleka indlela osho ngayo nawe. yeah mfethu phela ezinye impilo ngeke sifihle Yes. ngoba abanye omunye maye ngibona uthi hayibo ubongani lo
Yaqala ukwenzeka lento. Hayi abanye behlezi bethi iqala ukwenzeka ubongani lo ngithi hayi mina mfethu yimina uright yabo so nje ngiyenze yonke into ngibile umfana after ukuyekela isipani ngibile umfana ongamcabanga ke umfana ohluphayo yabo understand umfana oshesha nokuzwela nokulwa hlukanisa futhi Iqupho liyavuka la. liyavuka futhi uyakuhlukanisa yabo ngibile loyo muntu loyo Yes. ngoNkulunkulu ke kufanele siyitshene izingane ukuthi izingane maze sibona seziphila kanje sedlule kwezinye izinto einzima sadlula saboshwa Yes. yabo siboshelwa ezinye izinto kade sizenza ezibhedayo ezingane you understand Yes. yeah ileyo mpilo le ngidlule kuyo kakhulu yacisha ngicindezela ngikhumbula ngomunye unyaka ngingenzanga lutho kodwa makubhekwa umuntu ohluphayo ngaleso sikhathi kwazonikezwa mina Eish. uyabo unikezwa icala elibi Ngenxa elokuzama yendlela ukubulala oyiphethe ngayo. nokuhijacka ngenxa yokuthi wena indlela yakho oyiphethe ngayo uyabo leso sikhathi angikwazi ukudrive nje yami kodwa kuzoboshela ukuhijacka Wayithatha wayiqhuba. hey mfethu hey umuntu kada sakona nje yami kodwa ke ayi yabo nje so ngaboshwa ngoNkulunkulu ngasinda lokho nje futhi yabo lokho ayikho into eyababhlungu njengaleyo ukuthi ngiboshelwe Into ongayazi. So how many years did you lutho phela mangekho ngaba nenhlahla phela umuntu uyaboshelwa azagwetsha into engayazi ngaba nenhlahla lasulwa lelo cala Yes. ngazama ukuyilandelela nami sengiqala ukusebenza kamasipala ngithi ngizenza indoda washo umseshi wami athi yekela le yanto ngeke le yanto uzoyiwine Yeah. yeah so ke ngase ngilokhuzana ke emva kwalokho ngapha ngiyazama nakhona uyabo Yes. kodwa nje ngaphuma kulezi zinto lezi ezikanjalo kwangifundisa isifundo kwelokho angikhumbuli nje kuthiwa ngibandekala entweni ebhedayo Emva kwalesigameko. emva lesi bese singibulala lesi Wabona lapha ukuthi ziya happen. ngangizogudla lapha ukudlela into ongayazi wena I think kubhlungu kodwa lokho because baningi abantu abasejele manje nje masingakhuluma iqiniso abanye sibabonile bephuma after 15 years thola ukuthi sekuthiwa akayenzanga Yabo. vele leyo nto Yeah. leyo so as much as wena wakhona ukuphunyuka kuyona but khona abantu who have served baze baphuma beyenzela into engekho. so ke ayi bese ngiyabuya ke mama lapho manje sengiyabuya angisalokhuzana sengifuna isipani ke manje ayikhona ngiyashizile ahlangani yazi mina ngiyakwazi ukurelaxa wena ikhanda kwakunesalon kaSithembi lapha ngaseselsinga Ngase-Cell C, ngale yes. komgwaqo esifundisa so lo mali siyakwazi ukuthola izinto zama Friday nathi yabo sikwazi ukushaya grand. kuze singenze ukuhlukanisa abantu Yes. so nje kwase kuyaqala kuyahamba ke impilo sengiloku ngenza leyo nto ngiba sesaluni yabo ngiyashaya phela yazi mawungenayo imali ugcina ushana la abadala Ayike bathi umsebenzi ongenaphezali. sengibheja ngami ngisho ukuthi umshalo sisi Ngoba umbona lapha esaluni. no ngaphandle bengiqonda mina kwena mina bengiqonda nje yami ngiqonda Uthi age is just a number. kanjalo nje bengiqonda nje mina So ngalokho you were still making money. wangasweli phela manje Ha. usela kanjani ngoba une-15 une-28 Ayibongani mfethu. ugaxile nje yami no kusuke kuyimpilo le Yes. uyazi ukuthi mina yazi ngeke ngibuke abantu abazi ukuthi ungahlala ungayigqoki underwear hayi ngoba uyachoma manje awunayo Yo. ayikho ngeke ngaba kuleyo situation ukuthi ayikho yona Underwear. ayikho Yes. yabo ngeke ngaba kuleyo situation kulokho ke ayidama ukuthi awubonanga mawuhamba ngomnyama ngcono sisi mfana hayi ngcono sisi
Ngoba nivumelene vele. Hawu sisi noma ngathi vuka ungiphinda ngizongiphinda vele ngine energy. Ngiyazi ukuthi mase ngihamba ngizoba Zoba great. grand. Uyabo? So akwenzakali kumantombazane kuphela because i-society I think ijudge amantombazane kakhulu when it comes to that. Ukuthi amantombazane inalento esemantombazaneni ukuthi hleze thatheke ngathi into ayenzayo i-wrong. Uyibambe leyo. Yes. Hleze thatheke ngathi into ayenzayo i-wrong. Kanti kwanathi ku-wrong ukuthi silale nabantu abadala. You understand? And futhi lento yabadala yaqala Dala yenzeka. basilandele. Yabo? Mangathi nje mina awungitshele wena oyedwa omazi ukuthi utrap ama sister uzombale uzomkhohlwa. Kodwa mangathi ubani othanda abantu abadala uzofuya manje About kuwena. 4 or 5. Yabo? Yabala. Kodwa baningi abantu abesilisa abashaya osisi. Sugar mommies. Yeah. So ngaphila ke leyo mpilo leyo. Ikhona yangisiza ukuthi ukuqala kwami ukusebenza kodwa mhlawumbe sazongibuza. No, ngikutshelile ukuthi lento ihamba kanjani. I just fire one question, you'll talk about everything. Yeah. Bese ngisekhaya nje. Angazi kwakule singaki. Yes. Ngisekhaya ngivuswa umunye umjito wami ku2 Dion. Cishe yamazi. Yangiyabazi uDion Sibarwam. Engizovuswa uyilo mjita wami mfethu hey. Athi lamajita angale ka B phesheya. Aya striker lapha na wafunda ogandaganda emondle kunogandaganda wakadladlwa ulokhuzana izibi. Ase awawufuni. Ngavuka nje yami. Ngavuka sayakhona. Yes. Siyavuka manje sofaka ipower lapha. Masifika sifaka ipower vele sidonsa ugandaganda siyojikisa. Hey kodwa ngesisabo usho phela manje. Sashama phampa basema office aka masipala ka A. Silwisana nani nale. Nalo gandaganda. Ngoba vele leyanto mfethu wawunuka lapha na yabo. Mayihamba la uthi uyahamba uhlangana nephampasi iwile la phansi. Yes. Yabo. So babengenza umsebenzi Kwangekho right for umphakathi waseMondlo. Yes. Kahle thina sasifuna kuzolahla la vele. Yithi esenza ukuthi izibi zaseMondlo zizolahla la Friday. Fanele bengibonge Mondlo. Yithi Bhuti. yeah zazolahla la. So ke sister okay namhlanje ngingasebenzile ngakusasa bephinde benze the same story sifike siubambe ka lokhuzana la kuchithwa khona. Yes. Kwakuphethe ubabudlamini we-IFP. I don't remember. Hayi vele ngeke ukukhumbula. Kwakuphethe ubabudlamini we-IFP abafikayo lapha na bezokhuluma nathi. Lababuyena wangipha umsebenzi. Noma kuthi uyakwazi ukuhlala nami kanje. Uyena lo babongipha umsebenzi ngoba wathi ucela kuthathwe amagama ethu. Makuthathwa amagama uyacheckwa ukuthi ubani ngathi uzoba inkinga. Ohlupha kakhulu. So ngangena kulawo magama ene futhi asibaningi thina esuka kaBhingale. Bonke labanye abakaBhingale. Yes. Thina sibaningi nje imnodiyena kaBhiphesheya. Lo B omuhle lo. Masaba. Sibawuthu bengisaba ukusho phela. Cha ungasho nje. Emasabhabsini ya. Ithina kuphela. Sinodion. Hayi bethatha amagama ethu isikhohlwe sebelethe enye iTruck vele thina ayasina ndaba. Seku right iziba ayisachithwa la. Hey ngangenze nje. Sahleli komunye umuzi estradini kukaMbatha kade nginespan kubo kamalokishini uyamazi. Yes ngiyamazi. Hawu sihlalele naye sikhusha nesizulu. Uyazi ukuthi sishayela izulu nje. Kwavele kwathiwa nje uyafuneka kaMasipala kusasa ngo9. Ubani mina? Ngaxuma ngiyotshena umama. Wayeka yona lento iphuzayo. Hawa. Ngeke. Mangithi ngiyocheck uDion kanti uDion waba nebhadi umthita wami. Wavela wasika. Oh yes. Yeah. I remember those. Wavela wasika. Ish. Sesizokwenza njani manje? Laba bangale bathi bafuna thina noDion. Yes. Masikhuluma siyezwana nabo kusekhona noRew. Siyazwana ukuthi sesizokwenza njani ngoba akasekho wathi zama noma omunye wangena umjida wami
ukuxolana wangena kanjalo Yes. sayibamba kamasipala siyibambe bafethu kamasipala ayisayibamba kamasipala silokhuzana sizoshayela la town bese truck iba nenkingi Yes. bese bethi lo msebenzi enanishaya ngawo abantu ake nizoyithatha Yes. lezi sezothathwa yithi baqathaka ke abantu abaningi iyashaya background Yes. if ku right ekhaya Yes. ufunele umsebenzi Awenzi noma yini. bashaywa yilokho abaningi nje esasibatholela basala Sorry. basala abaningi Yes. omunye athi ngilimale enyaweni mina kudala ngagxojwa ugandaganda kudala usaba nje uyayazi Ukugijima. ingududu le round Eh. basaba nje leyo nto lokugijima ayi kodwa nami first day hayi ngayisa Ikagijinywa lapha. ayagijima Uba la fit ngangacabanga ukukhwitha nami ngalelo langa hayi ngayilanda ngestrade esisilandelayo kwakunzima mina ngifuna ukuyodla kuthiwa hayi ukudla mase kuphela isitoko Jesus. yebo leyo nto iyenzeka ke leyo nto leyo amanzi ngiyawadinga manje aphi Oh, okay. Thank you, Sengizwe- Mphathi. sengizwe ngiyoma manje mphathi Thank you. so ke sisebenze ke kamasipala sale thina nonsimbi amajita sashona orewa mfethu Yes. amajita sashona Ankeli mfethu. mfethu impilo ayinalo iqiniso No. sisale ke lapho ke siyaspana yazi mawuspana yabhayiziseka sengiyahola manje bese ngiyahola kodwa siqale le mina ngisebenze ngo2010 kuze kwashaya u2012 ngibhala iclipha kamasipala iclip Hayibo. 100 A day. Oh, a day asikho permanent yes. hayi nje asikho permanent yashizile le mali ukuyithole ngey6 nangeyi7 Hayi ukuthi uzoyithola exactly makuphenyanga. Mele ugibele uze emsebenzini. asigibeli hayi sasilinda ngozulu abazazi itrat sasilinda ngozulu itruck Yes. so kwaba leyo nto ke kanjalo ke siyayispanela ke manje siyayispanela kodwa for 10 11 12 uyitoho 3 years. yeah uyitoho sasaqashwa ngoDisemba masiqashwa ngoDisemba mfethu ubona imali phela kuba u2.6 masibale ama overtime siwakhanda masikade sinifakela ama plastic masibona imali la mfethu hey flop ke vele Ungabonakala ukuthi hey. hayi masibona imali uma uthi uyabheka inkulu yamali phela hayi manje ayisekho manje ukuthola ithi oqala nje yathi 8.9 no 1000. Yo, ubani yena ibhoza ubonasini phela wena. yey ngiyakutshela lapho ubaba ukubheka naye sengathi ngaphumula ngokuthula khona baba wethu wayesiqinisa la baba wayesakha bheka la elokushini ethi hey ungajabuleli imali yenza izinto ezasekhaya nezinto oyithanda wena ngiyakhumbula efuna ungithengisa isite uba esho mfethu amanye amaflop engawenzaya ngangayithatha leyo advice. kodwa ngangiphusha Yes. ngoba ngiphushe ngaze ngathenga imoto ijet abaye bazi ukuthi imoto yami yokuqala ijet kanti ipolo kanti imoto yami yokuqala mfethu ijet ijet imoto yami yokuqala shobo phone Thank you. siyabonga Siyabonga kakhulu Mphathi. shaya amanzi hey Dala ukhuluma. Akudlali kanjalo. Siphethe inkonzo malanga ke manje. Asha khona. yiwo mfethu so awayibhoholi Inda. ngiyaweza ukuthi ngathi afana nawe ama ngithi nginebhoholi Hey Nkosi yami. yeah Umnandi ukuba nemali yazi. uvela kuchomela iChina ngekarati Awe bohol. Kanti bohol ikhona. so wena sisi ngithenge le moto la impilo yami yaqale yashona phansi khona
Yes. ukuthenga leya moto imoto eyayindala ngayikhumbula kanoma noma u14 ngikhokhela kabuhlungu khokhela ngishesha ngabridge kulenyanga imali awungayihlanganisa kulokho ngamkhokhela bese siyahola phela thina sike sihola no 10 no 11 ubaba yabona baba wayesiphusha noma kuthiwa uyangibona iloya baba Yes. iloya baba mfethu. Shout out to Bob Beggar. Ubaba ukubheka baba singathi ngapho elokishini ma new age yeah Yes. yena ubaba mina ngizange ngibe naye ubaba igama elithi baba angilazi ukulisebenzisa ekhaya Yes. ngazi ubaba wakamakhelwane umuntu engimazi uthi ayishaya impama malume yeah so angimazi ukusondela kwaloya baba kodwa omunye ubaba wasondela kumina kakhulu stepfather kodwa omunye ubaba engangamthola ubaba ukubheka Yes. owayesithatha njengeingane zakhe sonke Emsebenzini. emsebenzini Phela emsebenzini. nangaphandle Yes. Nalento yokuthi emsebenzini manje abantu abasha ababasihlonipha abantu abadala bakhona. angithi abantu abasha njengamanje abasebenzayo babuya kovava babuya sebefundela isipani you understand Yes. uzophatha ubaba ongasifundeli isipani kodwa ubaba umphethe with experience Yes. udelela experience ufuna ukukhumbisa ukuthi Ufundile. ushayiwe mfethu banjalo Yes. banjalo nje futhi hayi kohlala kunjalo Yayithola ke le moto manje. ngayithola ngiphethe ipholo ilokhuzana ijet eyayivuleka nezivalo mangijika hamba ivuleka izivalo konje mangithi ngiyajika la sivuleke lesi singane lapho yayisiqala ke impilo yami ilokhuzana yabishaya phela unemoto nalaba yonke into yabo unemoto ngikhumbula ngelinye ilanga khona indawo kuthiwa kusegugu wakudayisa ugwayi uthulani wasekhaya shayidayisela khona ugwayi Yes. ngaye ngasa ngilele kanje khona ngiyibuka kanje le ndawo imoto isifile injini ngathi imoto mayisifile injini ife ebusuku kusho ukuthi ngadawa ngalala phela abantu basazi lo yabongana akekho umuntu ongavela avula imoto yami nje basibongana hayi kunzima basabesho nokungivusa ungalala uze kushawa 9 abantu bengakini bekhona uzolimala la mnyekeni so ayi bangilokhuzane-ke mfethu ngivuke mangithi ngiyayiza imoto ayikhali kahle ngiye komunye ubaba khona ubaba ngasekhaya ubaba Mahloni avela athi ubaba ayikho into esingakusiza ngayo mngani wami angithi uyasebenza uyamazi khuluma kanjani baba angithi uyasebenza ngithi yebo baba nakho thatha i-payslip yakho ntwana nebhasi lakho uye edolobheni ngeke uhlale ungayibuyi uyiphethe imali ngenza njengoba esho baba iloni yami yokuqala yase-African Bank khuluma qala kokugaxela kwempilo yaqala lapho sengikhanda leya moto kule mali engiyitholayo ngiyibone ngathi iningi Yes. ngeke kwenzeke lutho lapha ikani bazoyishaya angazi ngaboleka malini mfowethu kanti le mali uyi-term ka6 months awuboni mawusaxakekile mawuboleka imali Usayizoqeda manje. nakuleyo kuqala inyanga awuboni wesibili kuyaqala kuyazwela ngishayeke futhi kuyinyanga yesibili ngibuyele siyasebenza manje imoto isi-right kodwa ayingene etown uyaremember ukuthi wena kulokhuya ngeke ngasho ukuthi ngangakwazi ukudrive ngifunda ngayo le moto ngifundiswe umfowethu uSifisa lo ongasekho emhlabeni Yes. ngifundiswe uyo uSifiso ngifundisa ngayo le moto manje ngidriver nje ibulala gearbox ama-clutch Ingoba ukwazi. nama ngikwazi yaqala ke lapha impilo sisengingena ezikweletini kanjalo kodwa hayi ukuthi ngangaboleka imali kumuntu mhlawumbe cha ngangilwa nebhenki Yes. yangishaya impilo lapho ngikhumbula ngithi ekhaya mina ngikholela ukuthi konke okwenzayo mawuholile iqala ekhaya yabona nje mawuholile noma kuthiwa uyaphuza Yes. yazi ngisho uphuza utshwala awuhlala ungaswiphi mawuholile ungabuyi nomuntu wesifazane mawufika ekhaya wafika washiya ukudla or washiya imali wasuyageza Yes. yazi unuka kamnandi ngisho ngisho isichipi ikoloni. ngisho ilokho ishibhile unuka kamnandi usukhanyiselwe idlozi ukhanyiselwe uNkulunkulu ngesikhathi umama ebonga or ingane yakini ibonga mawukuthi umama ke Akasekho. lo muntu orepresent abazali bakho la ekhaya mayebongile mfowethu Yes. ebongile
ngeke umuntu yokuthiwa mfethu oshisa-ke ekhaya wathi eshaya ngabantu thi uhlulwe intombi esportini oqale ngokusiya edladleni ingane. hayi ngani kuyakhanya umsamo wakho uNkulunkulu ukukhanyisela uma ukuthi ukholelwa kaShembu uShembu ukukhanyisela yabo nje leyo ngiyanitshela awukho umuthi Yes. ngisebenza futhi ngibe nazo izingane ngayo leyo nto lokuthi gayi Kuyakhanya umuntu. kuyakhanya ekhaya so ke mase ngishaywa impilo ngikhumbula ngangena mama wayesekamelweni likadadewethu uBongi engakhipha mfethu 600 For the first time. for the first time sengishaya impilo manje sengicabanga ikhophoni ngicabanga wathi mama uyibongani mina ngizalwa isotsha wathi ubongani imali yerent le uyarenta wona la ekhaya ngisho mfethu ingaba namahloni Ebona naye. ebona wathi mama uthathele imali usuke lapha phambi kwami yini kanti into oyifunayo wangithethisa umama mbani ngaba right ke manje bese ngazi ukuthi ngizophila ngani leli viki yabo ngaba right ngalo mali ngagwema ezinye izinto yabo ngagwema ezinye izinto ngadikila le moto Yiyo le costayo. iyo le moto engikhostayo ngithi ngizohola khona omunye ulokhuzana umuntu okhanda imoto lapho kuthiwa unazi ungifonela nge25 njalo athi right ini mlungu uyazi sokhanda imoto Uyakuchecka. Ucheck income yakhe. wathi ngamenzela ifilimu wathi uright lesho kanivele mina sengisithathile phela isinqumo ukuthi ngiyaphuma kule moto sengeka mfowethu usifiso wathi ngathi hayi wangifonela wathi uright ini mlungu ngathi hayi ngiright kakhulu wathi imoto kade ngathi hayi Right. right lapho ke manje sengenze njani umama maye nginikeza lo 600 back engibuza le yanto yangidla nje yami yangidla kakhulu ngayekela le moto ngabhekana nempilo ke manje mina ngiyekela imoto kodwa iswasha ngasiyeki angasiyeki sona iswasha ngiyaphuza ngawo ama chance kodwa manje angisekho right Noma uphuzile ngayizolo uyasho ukuthi what a waste. ngase ngiphuza kwaDion kwakujwayele kuba mnandi ngangiphuza kanjalo wona uyitshela ukuthi nginemali kanti hayi kaDion bekumnandi bengiyosaha so ngahlala phansi ngaba nemeeting nami ikhona into bashana ethi yiba nemeeting nawe yabo into mawuyenziswe umuntu wakho othandana naye or umzali wakho or ubani usukwenzela yena mina ngisho kanjalo isinqumo uyithathela wena Ayishiphethu. yabo Yeah. yabo wena masingahlala la sithi yekela abafana uzobwenzela bani thina kodwa wena mawuthi mina abafana ngisabafuni leyo nto ke iyona ezokusebenzela Hawu Nkosi ungisize. so mina ke kwaba kanjalo ngathi hayi angiyekela abangani bami angiyekela utshwala Because angiyekela ugwayi ikona bekukhosta kakhulu. ngaqhubeka nokhokhela DS ngayivalela endlini yami ngayivalela endlini yami nje yami wathi hayi uzophuma usosho bengibiza ngososho hayi social saphuma isocial sayibamba lisayihoyile Yes. wacathi ngiyadlala 2014 ngeWorld Cup yayise Brazil noma yayikupha ngazi yayikupha kodwa khona iWorld Cup yayila eyayikhona yayidlala toti ke mfethu ngazama ukubuyisela ilokhuzana ngiyabona ke manje sungenile izinto credit ban Bureau. yeah yini laba besingisi shonini leyo nto khona lokho yabo so ngangena kulezo zinto bethi ukhokha kancane bakuvalela izikweletu sengiphila ngayo leyo nto uthi okay angisayikhokhi mhlawumbe imali o3000 isibuya kimi labantu bathatha u500 yalawo bantu mabethatha u500 njalo kuwe bayiconzula kancane mhlawumbe bona bathatha u300 uye kubo Oh, that's consolation. yeah bese beconzula yonke ke le mali still impilo yakho isamile Because I was nokwenza enye loan when you've done it. Akwazi uvalelekile uyalenga lapha ngithule ngithi hayi kulungile kuukuthi impilo nami ngiyayibona la emsebenzini umakoti kababa ukubheka umashonisa so ngiyayizwa lento iphakeme la etown lento okuba umashonisa ngiyayibona impilo ngiyayifunda ngaqala mina ngaba ne meeting futhi manje nami ukuthi sibeke 1000 manje
Yes. sibeka 1000 inyanga nenyanga From Ube- yona le mali le Engekho. oyitholayo. Mhm. engekho Yes. uyacabanga mina uNkulunkulu enye into angibusise ngayo ngizele kodwa kule yampilo akaze ngagqoka isuit ngaye ecourt For noma many ngagqoka tenants. icathulo ezicijile bebemukela lokhu kade ngibanikeza khona uyabo Yes. manje sengisavela ukuthi ngikwazi ukuphila enye impilo so mangichazela ukuthi imali anginayo manje now khona enye into esecret eniyenzani nabantu besifazane umuntu wesifazane mfowethu noma ungafaka u600 instead of 1.5 ngeke athi uyifakanga imali ayibuyisele emuva Ngeke. akakwenzi lokho uyayiaccepta lo mali afuna ukubona ngokumakulandela inyanga so Uthi uzowenza njani? so abantu fanele sibanikeze ni credit la bantu ngisho na ku Facebook wakwabona thiwa lo ufaka u300 wengane Ufaka imali eshodayo. ufaka imali eshode ngeke uyibone leyo nto leyo angeke uyibone so ngangikwazi ke ngaba nabantu aba right because ngase ngineyingane vele kodwa nje ngaba nabantu aba right ngayilokho ngiyibeka ke imali lama 1000 azathi 10 blocks Yes. ngathi mina ngiyabangena Mashonisa manje. ngiyabangena manje ila uqala khona sesikwesinye step manje sempilo sengumashonisa ngiphatha ibhuku elincane ngaka ingane uyabo la kamasipala uyabo utshwala hayi ukuthi buyafika manje ukuthi masikhula siyabona manje kodwa obhuti esibaficile abebephuza kakhulu So bayidinga le mali. bayidinga ngikhumbula kwakusewu 20% ngiqala ukushonisa kwakusewu 20% so ngaqala kanjalo ke manje ukushonisa sihlangene le mali 10 blocks engiyaqala ngiyashonisa 2015 ngiyabangena ayingabona kuyenzeka mina ama advice ngiyawathatha khona ubaba umphosho wayesebenza eCheckers naye wala elokushini yabona ukuthi abantu abaningi abangifundisa impilo abakuphi manje Abaselokishini. abaselokishini athi hayi ethe mshana ungayidli interest ibeke izozalenya mina angisaphuzi angihambi indawo Sabhemi. angibhemi mangihola imali zakimi ngithenga ukudla ekhaya ngipheshe inganeni zami ngihlale la yayilokhu ikhula ke imali yayilokhu iyakhula ke imali ke manje iyayikhulela 2016 December ngithatha ilicense manje License manje yokwenzani? yokudrive anginayo phela kodwa imoto Ayi bafuthu. Udriver kangaka nje awuna license. ne Ayi South Africa. ngale ngishilo ngangifundisa usifisa ngangenayo license Mana ngithi mina uyakufundisa nje unayo phela kuyenzeka ukuthi ube ne license kodwa ungakwazi ukudrive. hayi ngangidrive ngesiphongo mina phela nemoto yami yayingenhlelo ukuthi singashaya itown kodwa ayisemgwaqeni kodwa ayingeke ishaya itown nje Kufana nalabantu bahambe ngezimoto zakho uyobhala uyo test drive afika fail lapha abuye ngemoto yakubo abuye ngayo futhi iphethelele naso so nami ngibambe omunye sisters unemoto usababamba njalo ngiyafuna ukuyidrive njalo le moto yakhe wena wangincisha sasahlukana ngimushe negama hayi lo yamuntu kontombazane engahlenga emoto yayo yalabanye abantu banenhlahla ngiyakhumbula la ngihamba izulu lina senginayo ilicense la muntu hayi wathi no hayi emoto yakhe mfethu hayi ngeke mfethu so ngilokhuzane ke impilo yami iyahamba right impilo yami iyahamba ke kanjalo ngaba nelicense 2017 ngizojika la ngase Stillwater la eTown sengumuntu owaziwayo seliphakeme negama yabo ya obhuti uprofessor ngibafice beshonisa la mina obhuti ebengigoba kubo la eFasteleni kodwa namanje maye ngibiza ngiba la eFasteleni impilo ungayiphakameli impilo ayiphakamele wena yabo uke washo wena wathi njengamanje usuthi ibhuti kodwa mhlawumbe eqaleni wawuthi bongani iyona impilo esiphakamela mina esiphakamisa mina esinginika le position yabo so ubhuti uprofessor ibona ngibaficayo la ngiyakhumbula ya indimeni wayihamba ngepolo elalibomvu
yabo ukufika kwami la ukujwayela ukuvula amehlo ke manje yabo mangiba nenkinga ngiyabuza kubhuti ngiyakhumbula nje ngibuza mayelana nokuthenga imoto yabo wanginikeza ama-advice ivula ibusiness bani ngiyizwa leyo nto leyo mina ngwasemondla ngiyazi kahle kahle lento uregister yabo ngithi ukuthi wayisho ngalezi zinto ey'ngo-CK waphela imali manje sengiyazi ukuthi hayi mangithatha ngivula i-CK ngifaka imali la lokhu ngithi izinto zami ziyahamba kahle so yibona abantu engibaficile lapho bangisiza obhuti ukubukela kubi impilo impilo ibukwa kobhuti ibukwa kosisi yes okwangempela ngempela kodwa kuba futhi obhuti awuthathi konke uthatha okuhle yabo uthatha nje okuhle so 2017 nginikeza omunye usisi imali ngihlangana naye lapha sesitilo water mpethu hamba ngepholo ebomvu kodwa akasekho emhlabeni phela wayihambela ngendlela yakho ngimfonele ngithi mina manje usebenza amasipala sis avela athi ungena eMelmont hawo uyambona njalo hayi ngathi uyangijwayela ngakusasa ngathatha i-pay slip angitshenanga ubaba Mahloni ngayofuna imoto ke manje wathiwa wena cha uyakhumbula nginaleli yagama mina elibhedayo le debt consolation yes elokhu ngikhokha lapha ayangidla iminyane la khona iminyane la yo my god ashuthi sorry kusho ukuthi udliwa nje into yami kusho ukuthi sorry thank you so uwe mani ongiphazamisayo lapha uyothenga imoto phela manje ngiyofuna imoto ngishaye leyo nto futhi manje fanele ngibuye ngisingcwane lesi sisebenza kahle yese kufanele manje ngisigoqe kufanele ngithobe manje ngathoba wangenzela bakithi wathatha ngegama lakhe Jesus Christ hayi phela uyayibona ukuthi isosha liyasipana mantombazana cha isosha liyasipana isosha liyayipush imali inkinga yayileli gama leli eliku blacklist wangisiza mfethu wangisiza ukuqala kwami ukuba nepholo ke manje ngizoqala impilo ke enhle enemoto engavulwa ivalo kodwa still angiphuzi Brian yes lokho ngimile nje ngiphuza amanzi njengoba ngiwaphuza eborehole ngamele kucace ukuthi amanzi eborehole amanzi eborehole akusiwa amanzi asempopini ngijwayele amanzi eborehole asestates Eish yes Bongani awu fast forward sifike la isigezi ngoba ngiyabona ukuthi ayeke leyo yokutaka sayisithi thina uthina yabona mabe abashana sahamba lezi indawo bona umshane enentombi fica kade ehleli nentombi sisheshe yakhetha lengane singakafiki manje noba usheshe wayisho le ndawo eBohol so hayi angithengele umama imoto ukuqala futhi kwempilo ke yangempela ke manje ngiyaqhubeka ke manje nalomkhakha wami wokushonisa sengiyakwazi ukuthi nje ekseni ngiphaphame kuwe mawungakhokhi nginqonqotha nango2 mina uthi ubani ngithi vula uzongibona jeez bazoyibona abanye bazokhumbula lamazwi ngisho eflatini mina ngiyangena ngithi vula uzongibona imali yami ngoba kunalento kodwa abantu besifazana abayenzayo kakhulu ukuthi athathe imali bese efuna ukuthi umzwele yawo umzwele amanye ezinye izinto ohlangabezana naye mawushonisa abantu besifazane bafuna ukuthi ubazwele abantu besifazane abanye babo bafuna ukuthi engathi ngaba khona ubudlelwane kuzodlula lento ezokhokha ngelokhunje eish mfethu ngangajikisa omunye yayinkulu le mali mfethu 700 ezophuma ngethaithe kanje ethi ngene sikhulume ngathi ungangijwayeli ngifuna imali yami empilweni ungaphazanyiswa yila abantu abazokuheha yes bengafuni ukukhokhela into yakho nabantu abazokuheha abafuna ukungena kulento oyiyona yabo yes kungisizile kakhulu mina ukuhlala ngedwa ngoba enye izinto bengiyifunda ngizibuka sisi yabo senginepholo manje yonke into ke manje
landela ke manje sengiyayilandela mase nginepolo senginemali sengicabanga ukuthi ekhaya konje kwagcina kanjani umlando kagogo umlando ngoba bashona abantu singenalutho thina singamaZulu siyakholelwa Yes. nithi hey abanye bavele maye ngibuza ethi wenze njani mina ngashaya ispan sikagogo ya ispan sikagogo owangikhulisayo umama washada ngithi ngasala Wasala ngapha. ekhaya. Ya mina ngikhulise ugogo kakhulu nomalume yabo. Yes. Lapha kasi la esengikhona manje yabo so kube kanjalo sisi ngiqhubeke nempilo ngiyashonisa ku right till ngize ngihlangane ikuphi ngangahlangabezana nakho sengihamba ngepolo hayi akukho kubi Angekho wamdonsa ngepolo. hayi akekho So ufuna u700. hayibo la bantu abahlala kade bengafuni nemali abakwenza ukuthi uphambane nayo yabo Yes. leyo nto imbi ukuthi uthathe imali yabantu ongabusafuna umkhokhela Cha impi impela le. i-wrong Wrong because even if to 50 rand for the fact ukuthi ungenawo lesikhathi ufuna you must give it back. omunye uthi wena uright bongani cela ube Ngiyasokola. kancane mina ngiyaye ngithi umuntu mina umuntu osho kanjalo cabanga kancane fana nomuntu azothi like ngoba nenza kanje ethi ebongani sicela usixhasa noma yini lokho okungama umbrella nama light lo muntu uthi ufuna umxhase ukuze aqale ibusiness aqhube nebusiness ufuna ukuthini lo muntu wena uqale from the step from the scratch From the ngabeka start, mina ulokhuzana 1000 for 10 months Ungayijabulisi ngawo. ungenzi yena akafuna ukubeka lutho ufuna ukusizwa mina ngeke bafethu but mina la kushonwe khona nje yami ngizongena la ingane engenalutho khona ngizongena but ngeke ukuthi wena ngiqhawule mina ngibe ngiqale phansi yipi into engifundisa yona leyo Yes. wenza uhlezi upreza mina Bese uyayeka next month. Yabo? Because everything that you have was handed to you. mfethu lento ingenzile on social media ngithi ngifuna 3 abantu bazokwenza ama security 3 anganoma 3 noma 22 ngizokwenza i-driver's license ngathi 33 uyakhumbula Yes, ngabhala I on remember. Facebook Yes, ngiyakhumbula. umuntu wangitshena ukuthi ugcine yenzile usiswa kaMdlalosi ngikhokha yonke into Laba abanye laba abanye ababe driver ngapha lezi ithutha lezi zama security zinazo manje i-certificate zazo ziyaphila laba ababethanda izinto ezisheshayo zokudrive abanawo usisa ngazi noma kodwa ngiyamthemba ukuthi wathi unayo so ngisiza abantu akade bengalifuni usizo you understand Yes. ngisiza abantu akade bengafuni usizo abade befuna usizo ushuthi laba ngama security ngoba nazi certificate manje bakwenzile konke. bakwenzile konke so lento yokusiza umuntu Oh. Abanye bathatha advantage vele. uyabo Eh. ngeke mfethu ngifike ngikhokhele yonke mfethu ikhozi driver's license bese uthi wena awukwazi ukugibela Awunayo imali yokugibela. hayi mfethu hayi. Sekumele ukhiphe nemali yokugibela futhi. yabo so nje lezo zinto na sister ezikanjalo mina nje lawo bantu laba abafuna ukusizwa ngcono kuyisukele mina ngiyosiza mina ngisho ukuthi makushoniwe anginayo inkinga ngisho ngangifonela ngizobona ukuthi ngisiphuma kanjani Yes. kodwa uthi wena ufuna ukuthenga ama snacks container yakho Funa uthenga iwivo. hayi uyive mfana Cela ifrontal. Ngithenga ifrontal. ayo mama wasekhaya phela so ihambeke impilo lapho bhoza yami ngize ngihlangane nomalumekazi yabo mayiqala impilo yami siyahamba manje ngiphethe umalumekazi ke manje la esayidini Yes. engathi mina ngeke uyokutshela mfethu yazi ngambamba la eCheckers ngathi mina nguphuphile ekhaya uzovusa umuzi kagogo wahleka wayithe izandla wahleka hlezi ngiyangimkhumbuza mayithi yakwata ngithi wena ngakuphupha Ngakuphupha. kanti ngangimbheka phela njengesosha Manje sekuyaphuma ke lokho yini manje? uyabo so ngahlangana nayo so sengizoba responsible ke futhi manje Ayave muhle kodwa ke mana ke si. Eh? Ayave muhle malumekazi. hayi Hayi cha, wawina mfowethu. hayi ngiyabonga Hayi. so
manje ke senginalo muntu mfethu kubalekile senginalo muntu lo sengiqala impilo ke manje sengikhumbula nala engangikhulele khona ngathi ngihlala ngimama kaBig kodwa manje sengikhumbula nala engikhule khona ukuthi ake ngiyolungisa lapha ya kuze ngizothatha lembali yakonzuze showe ngizoyibeka la ekhaya yaqala ke kanjalo impilo siyangena phela umthamo mfethu lokungiqale nini ukushonisa mfethu uyakhula manje umthamo uyakhula manje umthamo so ngalanda le van le maroon ngayilanda sengivelile ekhaya kubo nasekhaya kuba bawuvala phela umlomo ngafika mina ngizobuza angavela ngafika ngakhokha bafike bakutshela wakhokha ngafika ngakhokha wabuya umkhongo wami waze ngisemotweni ngihamba ngayo insimbi yami iphola wathi yazi mawungagcalisa le mali bewukuthi wemdlalozo ngabe usuqedile sesofika nenkomo ezihambayo ezintathu ezihambayo yes usho yonke le mali sesifike sayishaya hawu ngahamba ngaye bank same time ngabuya ngathenga le moto yaqala ke impilo lapho ukuqala kwami ukuthenga transport ngathenga i-truck le iHyundai yayibona ngaqala ngayo ke lapho sengiyaqala manje ngene ema-truckini sengibonani impilo isona sithwalo ke leso ukuthenga le ya truck isona sithwalo yakhula ke impilo yami yagcina ilokhu ishintsha kanjalo ngalungisa ekhaya ngathrowa ngithathiwe wakhanda istage stage ofaka ipohole so ngalokhuzana ke impilo siyahamba ke kanjalo uyabona manje ezinye izinto awusazenza usuyi-role model naba abashana manje sebebuka kuwena kanti wena ububuka kwani ko-professor ko-Buthokozana and sometimes you even do more than labadubuka kubona ngeke ngibafice labantu mina ngisho njalo abamuntu nje angithathi kancane ethi kuyophela sofana mina ngeke ulwile mina ngeke kufana mfethu la engikhona ngisebenzela ukuthi ngibe khona manje ungathi wena mawuhleli phansi uthi kuyophela sofana mina ngeke ngisho njalo obhuti abadala ngibafica endimeni ngeke ngibafica yabo ungafica umuntu osekwaye eItaly wabuya wena uphelele la ngakayi nase Cape Town uthi kuyophela sofana akufanani angeke kufane mngani wami ngeke so impilo yami eyintweni eziningi ngincishile nje yami yes mina bengiqoka uzu isicathulo lesi iboots yabo lamaboots nje yami la emakhama ngisho kahle ngithi angisho ukuthi emakhams asemakhama la ke lixebuka ilanga malishisa bengidla lona ukuthi ngiyajima emzimbeni kubukeka kahle angizange ngiyilokhuzana izinto angizange ngiyiphuthuma izinto bashana ayiphuthuma yes lokhu manje igqoka manje letho mina mfethu ukusebenzela mfethu ngikusebenzele mangiphumile sekukhona umuntu othi haya uthathe lento ngiyadura 10,000 mina iteku ngazi ukuthi iteku 23,000 iteli ka 23,000 nginalo manje kodwa ngangazi ukuthi ngingaligqoka ngoNkulunkulu so sengiyayiqala ke impilo yami uyayibona lapha ngiyaqala ngiya-eda ngathi uNkulunkulu ebemuhle phela ibank liyasho mawuthi awunike ukuthi likunika kahle la ngithi truck before i-truck lenkulu kwaba iKia before iKia anti bangaki lama truck manje before angithi kwaba iHyundai kwaba iKia kwaba i-truck lenkulu ethani ayabhala leya ukusuka nje la yeMondlo 1.8 mayiphethe izinto nje yeMondlo isona sithwalo abantu abazi wena mfowethu abazi isona sithwalo leso ngabuya ngathi i-truck isuzu mangisuka kusuzu le ngiyithenga sekuzokuphela lo nyaka kwathiwa kanti ngiyawawina lama truck ngawawina ama truck ngathi fuso yabo pattern 5 manje yes ngapha i-cash loan yabo noma sisalile still se-cash loan ukuthi ngagcina sengibona ukuthi ngeke ngikwazi ukulandela bonke abantu njalo uyakhula phela nawe yabo mawukhula uthi no angiregister manje phela sengiphethe nogxama manje mama ubuke la kwenziwani kwenziwa uyathumela lo muntu nomshana wami khona umshana wami waseMondlo wangisiza kakhulu owazi lezi zinto zo NCR yes
Yeah, so So now you registered. Manje, Ngifuna ukuthi sikhulume ngalokho ukuthi you are I'm covered, registered man, wena. ntwana yami. Semthethweni. I'm covered ntwana. Imali angisayiceli, sengiyicela mawukuthi uwe sivele ibambekele. Sikhunyaziwa ngokusemthethweni ukuthi sikuboleke. Ngikhunyaziwe. Ayibolekeni phansi kwey'hlahla. Amagunya. Uyabona mfethu, nginikeza amagunya yabo. So manje umphanto wami usu2. Ngoba usu2 impilo iyakhula ke bra wami. Yeah, ila engithathe yangibeka khona ke manje. Ama truck ngapha lelo khuzana ngapha. Kodwa ngimile namanje ngiyacabanga ukuthi ngizokwenzana enye ezofaka imali. Yabo. Yes. Still njalo kwamasipala ngisekhona. Ayi wena. Mana, I think it's only fair ukuthi ngibuze ngoba when you talked about ukubuyela ekhaya uyowenza zonke izinto yabo ngoba dusho ukuthi wenzela umsebenzi ugogo. How important is that ukuthi wenze ekhaya lokade kushoda ukuthi kwenzeke? Mina njengamaZulu kithi kubaleke kakhulu ukuqala ukulungisa izinto ekhaya. Yabo makushona umuntu ekhaya kungabikho umuntu mhlawumbe agezwe enziwe lezo zinto engekho amandla. Mina ngikholela kakhulu nje yami. Yes. Mina ngikholela kakhulu ukuthi amandla ngiwathola lapha ekhaya ugogo. Yes. Unabo bonke abantu basekhaya laba bangikhulisile. Yabo fanele ngenze kahle lapha kubona. Yabo ngoba bona kusho ukuthi mabe ngene ukuthi ngicabange bona sebengidrivile mina ukuthi ngibe yihead yala ekhaya. Yes. Yabo. Bakunika amandla. So ngenze isiphansi kagogo lezo zinto lezi kanjalo. Namanje angimile. So ngalungisa ke edladleni njoba nje ekhaya kuka nje. Yabo. Kodwa lokho akungibulalanga umqondo ukuthi yabo masiwenze ekhaya wenza kwaba istairs kwakuhle ekhakini. Yabo. Bese ungabusacabangela izingane zakho wena. Hayi manje yabo mina ngilungise la engikhulele khona. Manje fanele ngakhele bani Iy'ngane zakho. ifro yami nezingane zami. Umuzi. ngoNkulunkulu nginayo isite la Eden Park. Now uzoyenza 38 cash. Hayi uthi u380 lo rand. No, jabulela mfethu amandla akho njayami. 380,000 cash. Ayikweleti. Mhlawumbe singakweleta ama rates ukuthi wendoda usuhlaleleni isikhathi esingaka ungakhi. Yabo. Nakhona kuzoba i-double story phela mngani wami. Angeke phela saphansi manje. Ngeke ngisahlehla phela manje mfethu. Uzokwata phela umema. Uthi umsuse stairs uyombeka. Ene lento yabashayo lova. Umuntu uthi engalungisa ekhaya bese bona useya relax. Ngesikhathi usu relaxa awusenzeli ikusasa li right ingane zakho. Ingane yami izoxabana nengane kadadewethu la. Kuzoba kanjani? Kungcono ingane ngithi ekhaya mangithi sengiyekhaya. Iyamandla ngababa lapha yabo. Yes. So ileyo nto la nje Eden Park. Eish mfethu. Eden Park. Ngibhizi kabi. Nakhona ufaka boho. Yeah. No iboholi i-right mngani wami ngoba ngesikhulume kakhulu ngomasipala kodwa ama rates nje ayami yabo. Ngizoyifaka nakhona ngiyaphola. Phela kusiyimali enkulu. Mhlambe iyaphela ngo30 something makuthi kwehliwe. Hayi turi bohol 30 something. Hayi 100. Hayi 100. Yeah. So to those people abahlale besho ukuthi ayingeke ubongani uthwele and what. What's your message kulabo bantu abathi wena uthwele nje? Ngiyangihleka ngoba neza ngakithi insizwa ziyangihlaba. Ene leyo nto bayisho nakuma social media. Yes. Ama social media yazi ukuthi kanjani. Unezingane, unodadweni. No mama. Unabantu abangasiya abasekhakini abakholela kuwena. Yes. So if wena ukhuluma kanjalo uthini? Yayibona leyo nto nje mawuthi umuntu uthwele, mawuthi ngithwele. Mina isithwalo sami ukuphanda. Angiyazi nokuthi ngayenza lento. Kwakoshenye intwana la umcebo uhlanya nje laseMondlo uDJ Tira. Uthi sebuhlabile. Ngiyeza thi uthwele. Kodwa manje ngiyakubona emathuneni. Phela umuntu othwela kaye emathuneni. Mina lezo zinto engingazazi, yabo. So umuntu yabo nje mayethi ngithwele zibongo zomuntu ophumelelayo.
Yabo mabengakasho ukuthi uthwele usuthi awenzi lutho. Awunyikazi. Usuthi awunyikazi. Awunyikazi. Yes. Yabona lento le nangaphandle ukuthi uthwele. Bantu bakuzondela nje ukuthi uyasebenza. Ukuthi uyavuka nje. Bafuna ukuthi singafana sonke. Kunomunye owakwathi lento yazi mfethu lento kuyangishaya kakhulu ngagcina ngishintsheka na kwi social media. Angihlezi besho lokho, hlezi esho lokho. Kwedlula isister yami emhlabeni. Yes. Athi siqalile yagqilaza. Yeah, no, the same person. La mfana lo mfethu. Mfethu, uma usakhuluma ngokushona nje kaBongi mfethu. Yeah. I don't want to lie to you. Abantu, they don't understand the pain you go through. Abantu abazi. Ekuluzeni umuntu. And I said this ngathi ena uma kushona umuntu ongasiwa sekhayini kube kuhlungu. How much more umuntu esekhaya wena wakho, and to have a conversation ukuthi ubulawe uwe lowo muntu on top of that. Yazi ukuthi abantu abazi ezinye izinto bayithathe nje. Bayithathe nje ngenye indlela. Yazi ukuthi umuntu wasekhaya. Umuntu wasekhaya mina yimina ngimdala kuba ubongi bese kuba untando. Efamilini eswini sika mama sibancane. So mawukhula nje ngoba ngikhula ngiyabheka ukuthi mangathiwa ngelinye ilanga sebeyangishala ababhemu. Ubani ozosala nezingane zami? Yabo njengamanje nginombuzo ongeke uphendulwe umuntu. Thila uNkulunkulu mhlambe angibekele eminye iminyaka ngibona uSiphiwe ekhula, ngibona uNtando ekhula. Noma ifro ikhona, uyabo? Kodwa siyabadinga laba abazobambisana nefro. Uyabo? Yes. No ngeke yenze lutho ifro ngezingane zami if bengekho laba basekhaya. Yabo? Yes. So lento mfethu ingishaye kakhulu. Mfethu. Ingishaye kakhulu. Ngoba nje manje mangathiwa nje sebeyangishala ababhemu. Mangathi ugogo useyangicela ingabule uEli. Ngilimazi. Hayi ngiyacela gogo ungangilandi manje. Sase Ingane zami mfethu sanobani. Uyazi ukuthi mawushona that's why mina ngeke ngibafundise ekhaya isipani. Ngabe kube sengathi ngiyathetha yabo. Kodwa ngisuke ngibatshala ukuthi bekwazi ukuphila ngoba abanye obaba bayivala iminyango uzingane ingaboni. Uyabo ukuthi kuphila kanjani ngisho ifro ingaboni ukuthi kuphilwa kanjani. Mase kuhambe yena. Makhambe yena kuvele kuthiwa umuntu obethwele. Phele yonke into. Phele yonke into yazi ukuthi makuthiwa sengishonile bathatha iTruck bedaki bafike bayishonise bayishayise kuthiwa mina ngilanda izinto zami. Kanti umuntu ophuza utshwala wangena emotweni. Wayilimaza. Kuthiwa ngilanda izinto zami. Beyiyeke leyo moto bengayikhandi. Umama abheka ibalance ukuthi khona malini. Alande elinye iTruck. Seliyama. The same mistake eyenziwe yiloya yenziwe ngomunye. Shayise futhi. Ayishayise. Useyiqedile izinto zakhe uyayilanda. Uyabona? Kanti labantu obashile la ubungabanikezi idea how to run. Mina ungangifonela manje ngithi ngicela ukufonela uNtando uqala ngibuze iprice. Yabo? Yes. Ngithi hayi uthi uyangixina ngithi hayi ngizoyibheda. Ungifonele manje uthi ufuna imali ngithi ngicela ufonele eoffice. Yabo? Ibona abazokusiza. Ngitshala ukuthi noma sengingasekho ukwazi ukufonela eoffice. Yes. Noma sengingasekho ufonela uNtando. Lo msebenzi wasekhaya ngeke uphele. Awuvalwe umuntu. Ngeke kube yihistory ekhaya. Siyokwake. Hayi mina ngeke ngiyenza show nje ukuthi noma ngithenga imoto ngifuna imoto ukuthi ngiyikhave ngalokho ukuthi noma mangishonile mayisikweleti isali iqhubeka ekhaya ingathathwa ibhanki ingathathwa sengishonile imoto isithathiwe leli vene elibomvu esimazi ngalo selse Standard Bank ayingunjalo but it's all about working hard. Bafowethu lento yokuthi umuntu uyathwala yazi kodwa masingakhuluma nje ngoba nikhona la hayi la eFriday naseMondla akekho umuntu esingathi uthwele hayi akekho angazi noma inhliziyo yami noma yini akekho umuntu engathi uthwele ngoba ngiyazi ukuthi imali engena usuku nosuku iyona ekuphakamisayo. Yes.
Yabo la bantu abathi ngithwele. Engisazothwala. Abahlale bekubuke. Yazi ngeke ngathi ngelinye ilanga mfethu nja yami. Ngithi mina ngihamba ngedwa. Ngithi mina hey yabo labo bhuti laba babhasi eMercedes abangangishiyi ngiyeza bolovo. Ngiyeza bolovo. Ibhasi le Mercedes. Ngiyeza. Cash. Ngiyeza mfethu. Ngeke mfethu uthatha u2 million mfethu. Angeke nja yami. Angeke. Mina noma kuthiwa ithi 600 ngeke. Angeke ngikhipha imali engaka. Ngeke. Yazi yakathi enye omunye umshana. Uthi omunye umshana hey malume intombi makuthiwa unentombi uyipha malini makuyibirthday. Ngahleka. Ngathi mina awu 350 unani. Wathi hawu yini labantu labanemali. Ngoba mina ngabe ngithi uthi 10k. Ngathuka 10k. Oh. Ngeke bafana. Khona vele bathole 10k. Khona bathole 10k. Yazi ukuthi lo umsebenzi wenza abantu labantu abangasebenzi kanzima. Labantu abagcwalisa ama document. Thina siphiwa lutho mfethu. Asiphiwa lutho Brian. Akwazi nje ukuthi ngithole lapha Trustnet. Ngithole bayathola abantu. Enye into engiyangitshena yona nje yami ukuthi angifuni ukuba la kukhona abantu sengiyobangisa sengifuna itender yokuthi sengifuna itender engangayifuna le yezikole futhi ngeke ngiyeke ngisazoyi-applyela futhi mayibo ngiyoze ngiyithole iyona engiyifunayo ngoba lento uyazi ukuthi no 3 years so into ehleli yabo iyona engifuna lakho kunye abazama abafowethu lokho ama-truck wara mangithenga i-truck mina ifanele ithathe ihlabathi yabo noma beyiqashe bona but hayi ukuthi mina ngiphuthumisa idocument bangisebona ngizofa sifa nje badubulana kangaka bahambe beyihloma uyayihloma ngizofika nje ngoba ushaya leshandisi la bayibona manje iyakhula ngizoyibona kuphela unyaka seniba u5 angithi yabo usiyasho ukuthi yimi engiqale lento yabo mina umuntu ongibiza manje mina ngiyophinde ngibizwe yini ngoba umuntu oyongibiza manje ngiyombona usuyakopela Uzothatha udumo. Usezothatha udumo. Umbangiselani yini ungaqala okunye mfethu. Mina ngifike la bezingichitha lezi. Uchitha umuntu ohamba ngevan mfethu. Mina ngifika ngetruck. Awunayo itruck. Kodwa uthi wena uPPS uzolayishelana. Ngikubuze. Mfethu angubangisi. Yabo? Uthi ngcono kubizwa abanye. La isikhona ayikho itruck. So abantu banjalo yabo. Mina ngifika ngangabangisa umuntu. Yeah. And futhi ngimncane kunabo. Ngimngayo nje le hayi khona kodwa ngimncane kunabo. Yeah. So imagic izowenzeka ngempela noma ngeke yenzeke? Nalomfolo. Yazi ukuthi kwaba kanjani. Lento kaNtobeko uyangisaba vele sengibonile. Angisaboni ukuthi izoba khona. Kodwa awukwazi ke enye message ukuthi ungathi ekhaya kini ngikhule ngibukela khona ukuthi ekhaya bangamaphanta ngizwane nomalume bakho ngenxa ukuthi ngiyaphanta kodwa wena ngoba ngangawe uthi mina ngithwele kusho ukuthi nasekhaya kunjalo yayibona leyo nto le ngoba labantu abazi ukuthi ogogo bayathakatha bakwazelaphi yabo mina ngiyakwazi ukukhifa ngoba ugogo wayesangoma yabo ngiyakwazi ukuthi isilonda uyathatha okulokhuzana ufake la ugogo wami wayesangoma so ukufunda ekhaya ngikufunda ekhaya that's why mangikhomenta kuma social media ngihleke umuntu mayesesangoma ngazi ukuthi mina isangoma sifike ekhaya ngo2 sikhale ebaleni asipheki siyafuna ukuthi sikubeze besitolo ngokudonsana kwemoya yakhona bazokuthola ukuthi ukuphi lento engikhule ngiyibona ekhaya yabo hayi leyo kuyiyela hayi leyo kuyiyela so lento hayi yemesha iyasaba muhle ngapha emadatheni kunempi yamadata kunempi yamadata enye into ebashayayo kakhulu insizwe ezingangathi zithi kanjani lo usisi uyangazi kanjani lo mfethu siyayana
Ileyo nto yenza ukuthi abantu abakholwa ukuthi siyazenzela ngoba bakwe akukufanele le idea onayo uyifanele uyintshontshe kubani akukufanele zonke izinto ziyasifanela ngamandla sithi zama phambi kwabo bebe bona bethembe background mina ngithembe background mfethu ayikho yabo vele ayikho i-background ngiyikhanda ngengane yami unhlakanipho ngiyikhanda ngezingane zami ukuthi izibone zenze kanjani ngikhanda ngabafowethu even ilasbon yasekhaya ilapha e-office iyafunda isipani angithi isiqedile eVava yes ngesikhathi siyabheka isipani kodwa isipani sasekhaya iyasazi yabo ukuthi ngibhalansile manje khona umuntu wasekhaya e-office ngapha ematragini khona intwana yami khona nomfowethu ngibhalansile lapha uyabo anginayo enye background ngesikhathi uzonda mina uthi ngithwele uyizondela nje angazi uzenzela uyifakela isinyama into engayisho ukuthi mawunabantu empilweni Brian abathi yekela lento yekela lo muntu boyibona ukuthi ubaleke kanjani mawunabantu empilweni la bathi wamtshela wamlaya uboyibona ukuthi useless which means umuntu ongqongqothe endlini yakhe ilo muntu onala abantu bathi yekela lento kodwa umuntu okuthiwa ngasibangela umsindo la ekhaya bekudla ku microwave ilona laba abantu bathi wamlaya wamtshela uyitshela ukuthi uyini yazi umuntu mayithi uyitshela ukuthi uyini mangathiwa ngempela sengithi ke sengiyakubeka ke ngithi mina nawe buka awubuke mina nawe tonye manje buka mina nawe ngeke ngayicabanga lento yale out ukuthi ngesikhathi kwakufanele amawele ami nginamawele phela ngiyakwazi ukushaya two same time ngayilita ibhoholo mhlawumbe ina1 unawo naye hey so yabo nginamawele khona ayethi ngilethe izingane ngiyacabanga ngingedwa mina ngiyakholela uNkulunkulu ngiyakholela madlozini kodwa hayi angeke ngiye esontweni mina mfethu ngibuza uthi ngani yini ungangibuza uthi ngani usazo man listen yazi yini ngafuna ukubuza I know for a fact that you were very offended when it came to your sister's memorial service. I was so offended as well. So sometimes you can't defend into ngoba uyibona ukuthi it's because of this. Uyawazi ama reasons. I know some of the reasons why people don't go to church. And ngiyawahlonipha ukuthi oh okay, you're one of those. Mina benginokuya esontweni bengiya efaith ngiyakholela kulaba masela Yes. lababa ukhuluma ngokwenkolo hayi ngokwempilo yomuntu bengiyazi isikhathi ngagcina ngibona ukuthi ayi akusinto yami It's not a place for me. yeah njengamanje mawungifuna Sunday ngithola ekhaya ngeke ubaba kuthiwa kade Afike ekhaya uthi sacela ubaba wala ekhaya noma ubhuti wala ekhaya akekho usesontweni. Bufuna 10k. Lapha esontweni lokho ngiphamisa isandla ukuthi hayi thina singobaba ngisacela ukufaka u1000. La khona umuntu ozofuna u10k ekhaya. Mina ayinotho. Mina mama mnini maye esontweni ngiyamtshela thatha imali ufike unginikelele lapha. Angeke mina ngesonto uzongithola ekhaya. So that I can make money. Fanele ngiphante mina mfethu. Fanele ngiphante. Fanele ngiphante. And ngeke ngazama ukuya emasontweni iyangifikela lento bra wami ukuthi nginezingane ezinganga nanga umshana. Izingane fanele zisaba uNkulunkulu zingahlezi isaba mina yabo. Ema ngithi kulamasonto amanye angisafuni kuyafiti manje. Ake ngibheke ngifica umfundisi Thiyo wesifazane. Angibeyi abantu besifazane. Kodwa akukho eBhayibhelini wakuthiwa kwakhona umfundisi wesifazane. Ngokwenhlonipho futhi akukho umuntu wesifazane omaphekwa ubani yabo so iyo leyo nto leyo kodwa ngiyangisho ukuthi hambana nomama ngoba naye umfundisi wakhona wesifazane Wesifazane. asikisambani ngeke ngikwazi mina ukuya ngoba
ngubaba. Yabo, ngubaba. Ngubaba wena. Hayi mina ngubaba. No, I understand Wa those. 14 yonke. Ngubaba 14 yonke. I understand. Ngihlale ngisho ukuthi umuntu angeke umyekise into ayenzayo Yeah. because unezinto ayikholelwayo ukuthi wayenza leyo nto. Yeah. Okwakho is to stick to your lane. If that person follow ish, then you follow ish. But if they make it clear ukuthi cha mina nje angizwani nalokho, akazwani nalokho, it's not your place. Yeah. Nayo uyofikela i-revelation ngaleso sikhathi ukuthi enze leyo nto afuna ukuyenza. Nakho. But so sisivala nje manje ngiyazi sekumnandi. Mana angifuni nje abanye abantu engibukele kubona emondlo. Cishe wakhohlwa. Mfethu, amathita azongibulala. Thulani Khawashi mfethu. Yes. Yabona ukuthulani mfethu? Kuba bonke abantu engibabalile laba engihlangana nabo la. Uthulani. Uthulani mfethu. Qhamuka kude. Ayisibonile so. Uqhamuka kude uthulani. Mina ngazi uthulani besathi ugwayo unikeza ama Nigeria. Yabo? Bathi uthulani ugwayo unikeza ama Nigeria. Uthulani ezovula iKhawashi. Waye ekhaya kumama waboleka yini le steam wash. Abantu abayazi ibackground kaThulani. Yes. Nayo uthwele. Uthwele umthita. Yabona ke lapha emondlo bafo. Abanye sesibadala. Bathi umuntu esimaziyo mfethu oyiphanta lamaphanda Thulani. Olokhuzano oshenge siyababala ngoba sesiyababona manje empilweni. But People who've been there. ish Bayahaslisha ba. ish safika la sathola uthoza nthwala. Ish yabo. Ya mfethu bona abantu noma ungathi mina angizange ngikubize lapha ya kodwa mfethu ayithulani Thozani. Hey noshenge. Married OGs. Hayi ngeke mfethu. Yabona mthita lo uThulani ezinye mina izinto eziningi ngibuka kuyena. Isigqoko lesi ngisazi sithwala uThulani. Yabo mfethu. Sure. Lesamalini sona lesiqondo. Malini lento 10.4. 10.4. Imadlana nje. Nakhona uyadlula. Yabo. Ikhona lento mfethu ukuthi phela ungabisayincisha nawe njalo Frayana. Ungabisayincisha mfethu. Yes. Kanti yipi lento oyisebenzela every day. Sesingathuka ngabantu asithwele. Asathwali ngisho khona ke lokho. Ngisho igoshi. Oh mfethu. Yeah, butwana. So shout out to Thulani Shema Khawashi ne. Yeah, I think we need to sit down with him. Yeah. Ngicabanga ukuthi naye une interesting history nje yakhe. Yabona mfethu. Abobhuti umset. Obhuti Cedric. Cedric bafowethu. Hayi. Yesinabo nathi emondo mfethu. Kukuthi ke phela ubhuti vele irazu Cedric. Kodwa naye kakhulu usitshalile mfethu. Uyawubona into engiyibonayo, into ejabulisa abafana la abancane mawuphanda. Bese kuba khona nje nale moto ophuma ngayo. Ayabona umset. Fana nayo uThulani 7. Mfethu lezi imoto abalokhuzana ngazo. Ayilwane baba. Sure mfethu. So shout out to them. Yeah, right? Awufuna ukubashiya listini mngani wami. Angeke asengasho uThulani mfethu. Sengasho uThulani mfethu. Hayi mfethu. Hey ngiyakhumbula nje neKhawashi saqala ukuthi from what it is now to where it was. Yeah. There's a huge difference. Hey ngeke mfethu uThulani And uyabona uyakha manje uyakhuphuka. Hey kunzima. Ene yabona into esiyitshena yona kwanami. Ngizoshala yashandisi le idabula. Yabona uyayithenga into bese uyayibeka. Thina uzokuhlanganisa amandla. Yabo? Athenga insimbi ayibeka kanje. Athula bese yasukuma. Ngathi yabo uvela asukuma enze njani? Ukanjalo nje mfethu. Yeah. Ama OGs angempela. Yeah. Kanjalo. Sithembe bona. Ayisithembe nini abafowethu? Siyabonga. Siyeza kancane siyeza. Ane bafethu. Yabona la mina nginani. La ngeke. I know. Yeah, Siyabonga kakhulu for that. So for people abafuna imali ngoba ngiyazi ukuthi imali sayidinga manje, where are your offices ne number kumele bayi contact? Oh, hey.
yase office kuni ngiyayazi ngekhanda ngaze yami. Kodwa manje Ungabanikeze yakho please assembly. hayi ngicela ukubanikeza le yase office lami. Ikuphi? Ayinayo. The address. No, the address. Kulango Church Street. Office number 109. Yabola kwakwabani? Kwaka Legal Aid. Opposite yakhona. Bayazi abantu ngo church ufika uthi American Suite uthi lesi store lesi Winners kube indawo yokudla. Nali passage. Uzubona ukuthi ngwasemondlo mina. Umuntu akafuna ukubona ubona iprivacy yakhe. Anokuthola indawo eyingoje mawufuna ukubolekisa ngemali. Ngasiwa simbonile ngena Yabo lapha. siyajajana anti siphila ngazo. Umuntu ubone ibeka iTV lapha usayikhokhela kodwa wena ngena kumashonisa. Usiyakhuluma. Yabo abantu into engiyibonile mina ngiyakwenza ukuthi mawukuthi uyiclient lami mawuvelelwe inkingi ngiyakwazi ukukusiza. Kunomunye ubhuti le wasemadrasini eshonele siswakhe ekhala ethi awuthi 3 ngathi nawu 5 ungawubuyisa. Ngoba lo muntu sengiphilile naye Uyamazi. isikhathi. So lilapho nje uyafica uxolanzwana noAyanda noSister bazokusiza uphatha i-payslip yokugcina no 3 months back statement Statement. sengikhulume kakhulu statement Stay. hayi ningayishike le Stay. hayi i-bank statement mfethu 3 months yabo Yes. sengikhulume kakhulu Awu, sekuphela mfethu. ulimi mfethu ya ne proof of res kodwa njengamanje siyasicela ukuthi mawenza i-bank statement iphume ne proof of res yabo ukuthi sizokwazi ukubamba kahle ematragini uthinta yona le ngoba abantu bamatrug bafuna ukusebenza ngempela 0737555956 Okay. ya uthinta yona leyo uzongithola ngikhona cha bafethu asiphandeni Asiphandeni kakhulu. Siyabonga. Thank you so much. I know ukuthi ubusy kakhulu but you took this time ukuthi uhlale nathi. yabo nje nami wathi inboxer yabona ukuthi hayi lona mfethu kodwa anisikhulumeni qala ubani ontshenile ukuthi ngangayikhuluma lento. Listen, I know you. Uyabo ngiyazi mawukhuluma some of the things mhlawumbe sukungayinakile but I know ukuthi you said we should have a podcast Yeah. la endaweni noma sengasimondla but makusendaweni and because you know abantu abangayenza lento who are capable of doing it. Yeah. And I saw ukuthi okay ubonga ne vision esinayo nathi so why Yabo. not join heads and work together. ene lento mfethu yabona abantu labayenza sebetop angithi vele mfethu ngobula uzolokhuzana yabona abantu laba bavuka ekseni manje every day banomsebenzi abazowenza babiza umuntu uyabo labo bantu manje they driving cars yeah abayanga umlungu They're going on Baphusha vacation. leshandisi, Wabo mfethu. Dubai. uyabo baphusha leshandisi ngokwazi ukuthi hayi ungalandi umuntu othi uphuza kakhulu abantu lento eniyenzile kimi abantu hlezi benemibuzo ngomuntu Yes. so ulanda lo muntu abanjalo abanemibuzo ngaye njalo abanemibuzo futhi lo ngathi nje mayethi yaphumelela bamngabaza bayamthuka landi mawuyifaka kancane bafuna ukuyibona yangene And bayayibuka. Bazoyibuka ntwana. ntwana iyangena uyabo Yeah. Yeah, So thank you so much. ngiyabonga ngisayanga nakuyogijima Hey Nkosi yami. phela ngiyathanda bafethu ukuthi Fitness. ngiyangithi mina ngifuna icashe nangu akufanele icashe Anje bathi yaqasha masiwenza khona. hayi lutho oh yazi ukuthi kanjani ake siyicacise lesingayishiyi hayi le ayifuni ukushiya Thiwa cha iphela impela. yazi ukuthi ikanjani labantu abangama bodybuilder siyasibabone vele stage ungathi thiwa nawe uyawubona mayingene ezothi Akusungayithakanga. Njengama isungathako isungathako isuke nje ingekho yona kodwa emva kwesikhathi iyabuya kusuke kuyizinto abayisebenzisile eyithena amandla uyatheneka phela amandla noma nje engasebenzi ehleli nje iminyaka ethe ayigcina naye lahlithe kodwa ke nje thina nje sijima kanje ngensimi kanje Ngenyama ayishona. nje. Ngani uyabona kunalama exercise manje aveza
ukuthi umthinta kanjani like kanje uyabo so izinto kanjani Ikhona. ayikhona ayikhona Thank you so much. eyayizwa lengane bafo Siyabonga. ayi siyabonga bafethu Thank you so